Izinto zimuncu endlini. Ubaba udiniwe, uthethisa ngisho nezingane. Akanaki ukuthula. Into ayaziyo usehoba ngaphansi kwebhodlela likagoloko. Kumuncu nje endlini, kushubile nje, akukho mnandi. Isimo size sibonwe umakhelwane wami uMsisimsibi. Ngimbone sengena endlini ezongibuza ukuthi kahle kahle ntombi kwenzakalani emzini wakho, nawe ubhalwe ebusweni nje ukuthi awujabulile. Ngimchazeleke ukuthi hayi ke ntombi okungehlele lekhaya. Ubaba phela mangabe siya enkonzweni yekamero ubekajwayele ukuthi angithathe angifikise eThekwini suka la eMnambithi. Bheka manje phela sesijika khona la esitobhini, asisagibeli ngisho netekisi siye khona le eThekwini. Useyahluleka ubaba. Ngakho lokho kumenza ukuthi abe indoda enolaka, indoda ediniwe. uMsisimsibi athi hayi khulileka ntombi. Nami ke leyo nkinga leyo ngike ngabhekana nayo lapha endlini. Nobaba ubekade kusona lo sosimo. Ngicela ukukutshela ukuthi ke savakashela ke imen's clinic. Imen's clinic ke i-private clinic. Safika ke laphayana, safika udokotela wakhona, wamxilonga ubaba, wamxilonga, wasemnikeza ke imishanguzo ezomsiza, wamnikeza i-treatment ezomsiza kwisimo sakhe. Ngicela ukukutshela ukuthi ubaba akasangisusi la eMnambithi angise eThekwini, useyadlula aqombole aye eGoli. Hayi ngoba ubaba ke mina naye izinto zethu sezi-right. Ngakho ke ntombi ngithi nawe ungaphela amandla. Thatha nje indoda yakho uyise emen's clinic. Amazwi kaMsisimsibi athi ukungipholipholisha inhliziyo yami ayipholisa ngoba wangitshela, wangichazela ukuthi imen's clinic ikhona ey'ndaweni ey'ningi. Ikhona ngisho naseThekwini, ibe khona eGoli, ibe khona kuphi nje. Ikhona. Mangabe kuwukuthi nawe unalesi simo lesi esehlela indoda yami, nangu WhatsApp Women's Clinic. Xhumana nabo noma kuthiwa ukuyiphi indawo eSouth Africa bazokusiza.